Ibandla lamanazeretha namhlanje ligubha iminyaka engama-88 kwadlula emhlabeni uMholi waleli bandla unyaka 1935 mhla zimbili kuNhlaba. Umprofethi uIsiah Mloyiswa Shembe, umqali wendlela, nguyena mholi wokuqala wavula leli bandla ngonyaka ka-1910 eNingizimu Afrika. Ubhombela usitimela samampondo wazalwa mhla zi-3 ku-April ngonyaka ka-1865 eNtabamhlophe. Ubhombela waqala ibandla elithinta inkolo eyamaniswe kakhulu namasiko abantu, lapho abantu abamnyama bakhonza uNkulunkulu baphinde bahloniphe namasiko nezimiso zoyise babo. Umprofethi uMloyiswa Shembe wabamba elikhulu iqhaza ekubuyisweni kwamasiko abantu abamnyama okwase kuqedwe ngabantu abamhlophe. Umprofethi ungowesibili ukufika endlunkulu kaZulu ukuzoluleka isilo uMamonga woSuthu, isilo uDinizulu kaCetshwayo kwezikamoya nakuba engabange sayifici ngonyama njengoba basebeyithathile abamhlophe bayidingisa eSt Helens eCape Town ngenxa yokuyisola ukuthi yavukela umbuso ngesikhathi ilwe impi yakwaNdunu. Kuzokhumuleka ukuthi ibandla laseSheshi lingelokuqala elafika endlunkulu kaZulu ukuzoluleka isilo uDinizulu kwezikamoya ngesikhathi uMamonga woSuthu ehlezi enqabeni kwaceza, kodwa ubhombela akaze alilahle ithawula njengoba ngesikhathi isilo sakwaDlamahlahla inkosi uMaphumzana kaDinizulu waphinde wabuya ukuzoluleka inkosi kwezikamoya. Inkosi yamsikela enxiwa ilinda Ntonga oSuthu. Ezindabeni zeGula TV, uSiboniso wakwaButhelezi.